Abashayeli bawabuthe ngobuningi amathikithi okwephula imithetho yomgwaqo kanti kubikwa ukuthi bangaphezu kwama300 ababoshiwe KwaZulu-Natal selokhu kuqale umkhankaso wokuqapha imigwaqo ngempelasonto yePhasika. Zingaphezulu ka-16,500 imoto emisiwe zabhekwa ukuthi ngabe konke kuhamba kahle yini. Bangaphezulu ka-2,500 o-driver abathweswe amacala ngenxa yokuthi baphule imithetho yomgwaqo, i-National Road Traffic Act. Kanti ke uma ubheka o-driver ababoshiwe ngenxa yokuthi bebeshayela bephuzile bangaphezulu kwa-337. Kwezinye izigameko bezigqamile injabulo iphenduke usizi ngesikhathi kuphoqa ukuthi kuhlehliswe umshado ngemuva kokuba kuboshwe umkhwenyana obezoshadelwa kanye noyise. Umkhankaso #Nenzanela Ezweni Operation uzoqhubeka njengoba sibonile nje nalapha eNewcastle kuboshwa umkhwenyana kanye nobaba wakhe ngesikhathi kuzoba nomshado. Umkhwenyana utholakala eshayela ephuzile wabiza ubaba wakhe nobaba wakhe kanti ushayela imoto nje uphuzile base beyaboshwa. Baningi abokufika kuleli abephula imithetho yemigwaqo okukhona kukho ukushayela ngezincwadi zomgunyathi kanti omunye odabuka eZimbabwe ubange inhlekelele yengozi ngesikhathi ejika endaweni engafanele kuthela wayeka uN3. NgoLwesihlanu ekuseni ngabo-3 kwaba netruck eyavele yajika nje phakathi ku-freeway u-N3 yadala inhlekelele yengozi ngoba yashayisana namanye amatruck amabili nebhasi kwalimala abantu abawu-25. Kuboshwe umlisa wase-Ethiopia eSouth Coast ubeshayela iy'ncwadi neLenaze uMbombayi kanye nala eMaritzburg uboshiwe futhi ephuza eshayela ephuzile. Kwabakhona nowaseZimbabwe, omunye waseZimbabwe uzamile ukubaleka. Kwasho ukuthi-ke amaphoyisa ayajimile akwazi ukumbamba esebenzisana nompasipala waseMsunduzi. Umnyango wezokuthutha uxwayisa abashayeli ukuba njengoba sekuphethe amaholide ePhasika bashayele ngokucophelela futhi behlise ijubane njengoba isimo sezulu siguquguquka.